into engiyithalandayo ukuthi izolo uphakela umthakathi be-live Friday. Into yethu akusikho ukuthi sizobukisa uphakela umthakathi silethe uJessica Ngobese. Into yethu ukuthi nathi njengabaqulu sasiyisebenzele. That's why izolo ngeke sisho noma siya kuphi kusozokwenzeka uphakela umthakathi nimbone la ibaqulu sini. Ngimthokozisi wakwamdlalose ngisuka endaweni yaseZungweni kodwa ngisemngceleni weDumbe nabaqulusi. I-town esiyisebenzisa kakhulu i-town abaqulusi sibasebenzisa kakhulu ukuba sithenga khona kula khona eseduzane nethu no Eldosi ngokomkhandlo sisedumbe. Silapha ke namhlanje kuyimash and mash ngokuyalelwa sisuka eThekwini kade sikhona nge25 baqhubeka bandlulela ko Eastern Cape. Namhlanje sidecide ukuthi sihlele le mash ezoba la Friday bekufuna ibe ngomhla ka10 sashawa ukuthi ngoba bekunama holiday sishawa into ka section 4. So namhlanje ke iphumelele le mash baphumile abantu bayinqwaba bakuthuthi abantu badiniwe ngalento. Kodwa ke into esiyinotisile uma ngabe siqala sikhuphuka ngo Church Street into esiyinotisile izitolo eziningi zivaliwe. Kuze kuvalwe ngisho iWilseya enkulu engale ngoUtrecht okuthiwa iTFS. Hayi ukuthi ngoba besizovandarize kodwa uTFS into esinothisa ngaye usenikezwe ipercent elithile lokuqhasha abantu bokufika ngoba izitolo zabantu bokufika ziorder kule yaWilseya ngeke ubone iWilseya njengo cash and carry endala la Friday uyibone ivaliwe. Into ke esidumazayo ke kakhulu la emkhandlweni wethu uma ngabe ukhuphuka ngoMarket Street kunebhilidi lapha ngicabanga ukuthi laliphethe uParuki kudala kuyibhilidi likaParuki uyafica lapha kunezinto eziphephezelayo phezulu. Ngabe umkhandlu wenzani ngalezo zinto? Akusikhona ukuthi thina sizolwa nomkhandlu, akusikhona sifuna ukulwa namaphoyisa kodwa manje into esicelayo sesicela ukuyibambela. Uma ungena eFriday edolobheni amaphara umbuzo ukuthi aqhamukapi lama drugs. Uma ngabeke umuntu oqaphelayo nomuntu okwazi ukulandela izinto kakhulu. Uma ubheka uSocial Development wethu usebenza ngokunamandla ukunika ama grant umsebenzi usu over than wona. Why ukuthi abantu bewele ngaphesheya ngale beze la bezoteta bezala izingane beyizalele la iphuma phi le mali ye grant? Uma unaka izinto ziyakhula ukuphila kwethu kunzima. Akekho umuntu ongaphila ngemali engaphansi ka 5000 njengamanje. Ukuphila nje komndeni onabantu abawu4 kuya u5 kungabi ngaphezulu ka6 sekungaphezulu ka 5000 rand ukuphila nje. Kodwa uma ubheka imikhandlo ngendlela esifeyila ngayo ukuklina laba abantu bokufika kwezinye indawo bebethatha ngisho amaphara wakhandwa ukuthi abantu ngoba bengabadlobongela noma bengezwe ingane mangabe izoqala ukuba iphara mhlawumbe ingaqala ithunywe inikezwe 5 rand ithunywe ukuthi ayiyodayisa nakho iphinde ithunywe ukuthi ayiyodayisa nakho igcina isikubhema nayo isikutest lenkathi bekutest ayingathi uyibona lezi ingane ezingama 2k zigcwele la edolobheni. Uma ubuyela emuva ke back eSouth Africa before sifike ku 2006 msakazi into eyenzeka lapha abenganikwa abantu base South Africa ama ARV it means that abazali balezi ingane iningi labo ngenzeka ukuthi abazali abashona ngalezi isikhathi. Uma beshona ngalezi isikhathi lezi ingane zikhuliswa ngogogo. Uma uya kwa Department of Health into oyitholayo amafika nje mathathu abawasebenzisayo basebenzisa umetal stephet besebenzise indaba kashukela besebenzisa indaba kaBP. Uma ubheka ama ages ayilabo abangena ukuba ngogogo balezi ingane kungenzeka kunzima ukufundisa ingane uyifundise esikoleni ingane uyisusa esikoleni isuka phansi esikoleni ingane izofunda uma isifika kwa grade 11 isingena estagini ifika kwa grade 10 11 12 bese ihambe iyoqala ubhema lezi zinto. Kafushane nje mfethu suna namhlanje bekuplanwe imarch and march mhlambe abantu abaningi esike sakhuluma nabo babukeka bephoxekile ngokungabikho kwabaholi abakhulu balenhlangano yakhulukazi uJessica Ngobese nophakela umthakathi. Yes akekho kulenhlangano but uyi association yenu, so i-communication ithi ibe kanjani engaphumelelini kwabo usuku namhlanje? Ngiyabonga msakazi ngalombuzo wakho. Into engiyithalandayo ukuthi izolo uphakela umthakathi be-live Friday. Into yethu akusikho ukuthi sizobukisa uphakela umthakathi silethe uJessica Ngobese. Into yethu ukuthi nathi njengabaqulu sasiyisebenzele. That's why izolo ngeke sisho noma siya kuphi kusozokwenzeka uphakela umthakathi nimbone la ibaqulu sini kwezinye insuku before kushaya umhla ka27 lo okufuneka sibe segoli ngawo nisazombona. But kusizani ukuthi athi uphakela umthakathi sizomasha naye silethe imemorandum la but uphakela umthakathi it's a ground force esithi ngena la naku la ukonakele khona bakhiphi mhlawumbe nisazobabona okweyikhashana ukuthi enye information phela akufuneki siyidedele ngoba siyayibona information iyaputshuka. Uma ukhuluma nje njengomphathi wamaphoyisa ukutshena ukuthi hayi bengithi ngiyayisetha ioperation endaweni ukuthi kodwa iputshukile
asazi ukuthi iputshu kaphi i-information. Yilezo zinto ke zenza ukuthi ningababoni. Akusikhona phela ukuthi masila njengabantu ebaqulusini sithembele kubantu bangaphandle. Njengabahlali nathi siyazethemba. That's why sikwazile ukuorganize. Uma Jessica Ngobese uke wavela lenkathi sikhuluma nabaqulusi FM wathi hayi uzosupporta ngakho konke ayi authorize ukuthi ibe khona ukuze masivelelwa zinkinga sikwazi ukusizakala. Kodwa nje siyaqinisekisa ukuthi nawo ba full back thina ngeke size sithatha abaholi sithi njalo la esihamba khona asihambeni nabaholi siye khona njalo la esihamba khona senzani thina. Uhlale esho uphakela umthakathi ethi insizwa ngakubo ayihlanganisa insizwa zibe u50 kuyiwe khona kubantu. Nisazombuka mhlambe kuma operation amanye nizwe kuthiwa hayi ekseni kuvuke kwenzeka ukuthi ebusuku noma ekseni kuvuke kwenzeka ukuthi akwenzakala ebusuku okunye ngoba sesiyibonile idleke zabo la abahlala khona ngoba siyifuni lento. Alright, sesivala nibukeke ningeneme ngokuthi ngomuntu owamukela imemorandum oku director kaMasipala mhlambe ngicine nivumelana kanjani ukuthi kube uyena oyithathayo imemorandum? Uthi yena uthunywe uMasipala. So umanager ke unelungelo emkhandlweni loku deploya noma ubani. Kula khona ke sifike masibonisana ukuthi hayi asiyehliseni imoya ngoba uyisithunywa sika Masipala masaze isibongo sakhe samazi department avela kuyo ukuthi iyipi department esinganeme ngabo kakhulu uprosecuting authority okungona esinganeme ngawo kakhulu ukuthi why ungathumeli ngoba iwona uneyinkinga noma kunecala ufuna uphume uyoqhasha utolika ngaphandle ozotolika nayo oqhashwa ngentela yethu thina abahlali bala eSouth Africa edonswa kuzona lezi zinkwa kula isifa khona ngendaba yemali kodwa abaholi bethu ababoni. Angazi ke umsakazi noma kulowo mbuzo uphendulekile ngendlela obufisa ngayo.